likhwizike uzokhetha mangithi mina Mlabalaba noma Sonakali ukhetha oyedwa. Hayi ngeke ngicela asikaqali phela ukwiz. Hawu, lesizo uyiqede. Ukuthi mayibuza ukuthi Mlabalaba Sonakali ayingeke ukwazi ukukhetha la. Ezakwethu leziyangane mama uzongikhethisa phakathi kwabo. Ngeke kushaye. Khetha ukuthi sithi abekho la bazobona sidlala wa TV baye kanjalo. Ngeke kushaye. Hayi ngeke ngikwazi ukukhetha Bukelwe Perfect TV lapha emakhaya, ngiyanimukela ngiyanibingelela igama nguShepherd kaManxele, ngidabuka phansi kwahlabisa empembeni la ngibuya khona wathambela enyawo ehlabela umzondayo. Wathi umfana osengilike lo. Sibuyile namhlanje konakele bafethu uma ungakayizwa lensizwe sencane ngokwendima kodwa hayi italent elikhona. Bafethu iPerfect TV ayiphathi ukuthi sophatha abaculi abadumile noma njani. Nabo Mandlakazi, mfana osemncane osafika endimeni. Ukhona la kwiPerfect TV animuza ukuthi uMandlakazi bese simaziwe ubani uqhamukapi and usiphathele namhlanje nakaka amanandi nandasiphathele wona bafethu itshatsha iphumile mongayitholi zama nawe lapha edolo uyithole kodwa ke akusiwo umsebenzi wami lo angiwazi okaMandlakazi kodwa mina khona bese ngizwile ngayithanda futhi ingoma ikhona impela kuculiwe kodwa ke angihlangani nokuthi ke kanjani njani akayikhulumela umfethu Mandlakazi asimukele kwiPerfect TV sibonga isikhathi sakho ukuthi uhloniphe bhuti mase sicela uzoba nathi nangampela usabele phezulu kufunza ngabe kubonga mina bafethu ngoba sithi thina mhlawumbe amathuba kanje enzelwa laba basebethe ukuthi kuba ngaphezulu ngokomsebenzi kodwa ke ngibone nami ukuthi ayishuthi ngibalekile kancane ngoba nakho iPerfect TV singibizile athi hayi wendoda osondele ngapha sizokuzwa ukuthi uphetheni. Yes, ayithu ubalekile kancane ubaleke kakhulu. Azange ngifonele ithini sikufonele sakucethe mfethu. Khona lento engizwayo la. Awusondele siphushe kahle lo msebenzi lona. Before singene kumsebenzi mfethu uMandlakazi ubani? uMandlakazi ucela umuso wami ubani. Odabuka lemsinga emabovini esigodini sasenzala. Ngokugama ke lokusebenza kuMandlakazi. Yini ukuphuwe nje ngoMandlakazi? Qhamukapi lela Mandlakazi? Ukushuthi uMandlakazi igama nje lesigodi. Esangakithi ngakhetha nje ukuthi ngoba nje igama engilithandayo ake ngiyibize ngalo ukuze nabantu bangakithi mhlawumbe bezojabulela lokho ukuthi nangu umfana ezibiza ngegama lesigodi sangakithi ake simuze ukuthi uphetheni. Ngiyakuzwa mfethu. Uqala nini ukubona ukuthi uMandlakazi mangingaya estudio sengingakwazi ukuculela iSouth Africa yonke? Uqala nini ukubuza uthando lomculo ngakuthi hayi ninayo lento lena? Kodwa phela yabo mina mangigeza ngale ngiyacula. Futhi ngiyazi ukuthi ngeke ngiye studio. Wena uqala ukubona ukuthi eyami into ngakwenza kube formal. Uyabona netalent ukuthi kukhona. Sekuyisikhathi eside kakhulu. Mfethu. Sekuyisikhathi eside kakhulu ngoba mangicabanga bekuqala beku 2008. Sekuyisikhathi eside kakhulu ngaqala ngisafunda isikole. Ngoba kunaneminye imincintiswano esasibuye singenele kusho ukuthi sasibuye singawini ngokuthi sasingakibi nayo le yanto noma sasinganayo umuntu owenolwazi olalo ngaphezulu ukuthina wesichushise bafana enzaneni kanje sasiya nje ngokuthi thina ngoba siyacula yabo siyekhona yabo bese sifike siyaluza kodwa nje kona sekukade ngaqala ngoba ngangisebenza nabanye abafana omunye umfana waNtule kuthiwa uKhulane nabanye nje ke bangakithi kaDolo kuthiwa uCebo. Kwahamba into yasesikoleni nawe yazi ukuthi mase kuthiwa siphume ezikoleni siyahlukana omunye ayele abanye uthola ukuthi vele kade bengekho kule yanto le mhlambe imina kade ngibagqugquzela vele ukuthi asenzeni kanje. Kwahamba ke nami ngaze ngazofuna amatoho ngapha ke ngaseGoli. Ekuthe ngo 2016 sahlangana nalensizwa lo Mlabalaba kwaKhumalo. Iyona ke insizwa leyana ake ngithi sahlangana leJupiter Park
kwabona omunye usesengangisebenza naye le makhishini eBosberg. Ikade wathi uzabalaze. Kudala kakhulu. Ngangisebenza emakhishini eBosberg. Lo sisilibe ithanda ukhozi kakhulu. Wayesefike ngitshela ekseni ngoba wena nonke. Okushuthi kuthe ngo 2016 ngaqala ukuhlangana noMlabalaba. Wesebenzela le eshinda khona sengikhohlile yazi. Ekhona la kade esebenza khona bene studio nje endlini. Yeah. Ongibizwa wathi ndoda oqhamuke ngala sibona usenza kanjani. Ufuna ukuzwa ukuthi uphetheni. Leso sikhathi ke vele mina ngangigabe nje ukuthi ngiyakwazi ukucula, ngiyakwazi ukubhala ingoma yabo. Ngangikwazi ukushaya isiginci. Ngafika lapha nathi awundoda uphi umuntu ozokushayela isiginci ngathi mina anginawo umuntu ozongishayela isiginci futhi uzoshayela wena. Athena okay. Ayafika ngilaleleka ngidlalela isiginci ngathi awusho ukuthi uthini ngidlale. Aye bese ethi ayo no awuthi ngikwenzele idemo. Yeah. Angenzele idemo. Idemo yakhona nje kube siyayidlalela nje endlini ingayindawo singayisi indawo. Qhubekeke iminyaka sithi sinayo Mlabalaba ukuthi ngo2018 sihlanganisele naye sihlanganisele sisakhe sethi studio endlini. Athi Mlabalaba nondoda ngibona ukuthi ngcono wenze yakhe album manje la ngosibona ukuthi le studio sisenzele asenza kanjani. Umlabalaba umuntu owazi yonke ke into vele. Yeah. Ayangenzeleke ke ialbum ke khona lapho ngo2018 sifonela uNondaba ngomnondaba mina umuntu ekade vele ngimazi ubaba kumina. Yeah. Sifonela uNondaba bese ngimthethe ikhona esikwenzayo la kanje. Baningi uNondaba. Sonakali. Ngifonela uSonakali ngimthethe khona into esiyenzayo kanje la. Akushuthi naye ngibona ukuthi ngisemncane uyabona avume bese ethi kodwa ke mangabe uza kumina ngicela ungiphathele engizokuzwa ukuthi kuhamba kanjani nami ngenze njengoba eshilo ke ngihambise umuntu ongakazi angibukele phansi uNondaba wayithathela phezulu into yami kakhulu wasondela kuthina sinomlabalaba 2018 wasondela kuthina nje kusuka nje lapho ke nje lesaqala khona nathi ukubona ukuthi lento esiyenzayo kushuthi ibalekile ngoba mina uNondaba ngiyamazi kodwa nje umuntu engangimazi njengomuntu vele oyicelebrity ngasekhaya uyena umuntu oyicelebrity wasithatha nje wasifaka ke endaweni nje ninganyana kwahamba nje sinakekela masenza imisebenzi ebekhona kwaya noMlabalaba wenze yakhe ialbum ekhona futhi nawo uNondaba ebesithatha esifaka lapha engcono la sizameni la asiphumeni lazamela kuze kube manje ke njengoba nje kumanje ke hayi ngiyakuzwa mfethu shuthi uMlabalaba sengathi iPerfect TV yakho lokho unokuhamba kuvele wonke umuntu okhuluma lana nje shuthi kusebenzele kuMlabalaba kufika nini ke mfethu sesiqhamuka la njengela Mandlakazi unjengelanga uphume nge31 zika good kade kuzoba uGudi beku uGudi ubunini ngoApril uphume nge31 zika April macece kahle March siphume ngolokhona ngo31 zika March nakhona futhi ngisebenze naye uMlabalaba lana ngasebenza nawo uNondaba umsebenzi wethu nje sonke ngiyabona futhi usezingeni nakho urecord eTax Studio awufananga angisho phela angisho kabi kulabanye abaculi besafika beqoqozisa kulezo tutu imali nokunye mhlawumbe akwenze ngendlela kodwa wena ukhombise nje umculo wakho kuphakamela uhlonipha siyabona useTax Studio cover everything siyabona mfethu uyabona mfethu uma ngabe usebenzisana nabantu kwesinye isikhathi ezinye izinto ziyenzeka ungazi kwenzeka kanjani uyabona ukusebenza noNondaba uSonakali noMlabalaba mfowethu Malo ngibone sengathi mina kungisize kakhulu ngoba indlela esisebenza ngayo uma ukuthi uyakhomba ukuthi ngifuna ukuya lapha bayenza indlela ukuthi wena ugcina ufikile khona lo msebenzi njengoba ugcina uphume khona nje bekuyiba futhi abakade bengiphusha bathi mfethu ngoba manje siyalizwa ikhono lakhe album yami yesithathu le siyalizwa ikhono lakhe kodwa manje
isifiso sethu sekuwukuthi usebenze lapha na sizwe ukuthi wona uhamba kanjani umsebenzi. Ongakayizwi album ekhaya. Yiphi nje owazi ukuthi hayi zonke zifana nezingane zakho zothi uyayithanda zonke. Yebo. Kodwa wena wazi kahle ukuthi kodwa hayi mongayilalelanga le ngesingawe okuzwayo. Zo12 zimnandi zonke. Zimnandi zonke kodwa ngathi ngithi ngiyayidlala ngizwe ukuthi hayi lena nami mhlambe kwase kukhona laba abangipha something eceleni kwami ilethi njengelanga impela isihloko esayo. Isona singithinta kakhulu. Zimnandi nje zonke kodwa nje track 5 hayi. Ngiyakubona usebenze nawo nojikelele uba ujikelele ujikelele umfowabo kaMlabalaba wakho manje. Ngisebenze naye. Wethu imalini ezitolo sithola kanjani? You 80 rand. Ngaye ngithi nje itholakala kumina itholakala na online ngizosho kanjalo yebo. Abantu abazi ukuthi ubani umina ubanika inamba mfana. Umandla itholakala kuMandlakazi. Ngicela sishiye bayibona vele la ezathi escreenini but ke ongaboni cela uyibize le number le. Inamba ithi 060 932 8084. Mandlakazi uyatholakala ku Facebook, TikTok yonke nje indawo. Ngicela WhatsApp futhi inamba ithi 060 932 8084. Abafuna iCD bokazi ishinime kancane mawufuna iCD siyabona impela ibhungu ligezile uyamboka iCD cover namanje umbogeze kanjani. Umisa kanjani ngempela lo ndaba mfethu? Phela masebefona amafoni nabo labantu bayashintsha iapproach yabo babona ukuthi hayi bas nawe ke uyagezana. Abantu bahlale bekhona nje kodwa ke into ebalekile umsebenzi siphusha umsebenzi uqala bese okunye sithini. Yabo uthame ngiyacula ngeke lokhu ngiphusha umsebenzi kuphela mina nje ngovumela abantwana beze kimi. Lokhu ngiphusha umsebenzi okuleza ngiyafisa ukubona nomculi mina. Ngamantombazane. Ngeke ukubambe konke. Uqala ngisingile ngiyathanda yabo nje ngiyacula. Mina yabona tema kodwa ukuthi ngicula M10 rank noma aphi ngiyathi khona abazongibuka mangiphuma lapha Uda indlela okuba English mina. Uthi hayi umsebenzi egcina la iroom ufuna isikhulu. Yebo umsebenzi ngothanda kakhulu mfethu. Ngiqale ngawo uqala okunye ngikubone mhlawumbe uma ukuthi sengiqedile ukusebenza kodwa nje hayi umsebenzi wona ubalekile kakhulu mfethu kumina. Kodwa siphela siyazi umculo mfethu awungeni unga-inspiration ngamuntu ungenayo role model or baningi abantu oshoyo ukuthi hayi laba lo mfowethu nomfowethu mina babengisholo kamnandi osibanibani. Ngobani ngesingawe? Baningi noma abekho baningi bakhona kodwa ungabadali laba abazokwenza ukuthi hayi cha ngeke uqhawelami. Ekhaya ngikhule bekukhona uanti akade besebenza emaplazini. No baba ke nje abanye kodwa ke kakhulukazi abantu ade bethanda ukudlala beko anti bebuya namacassette namaredo bedlale babethanda kakhulu ukudlala ubaba uLuthulu baba uBhekumuzi. Ayi laba balwana ukuthi mesho nami ngibona ukuthi hayi ngeke uyasho kuthe ukuhamba ngesikhathi ngiyabona ke abanye ke bafika ngiveleke nje ibhova akekho umuntu akade ngalithandi kodwa kuthe makuqala ukuthi kwase kuqhamuka lensizwa le yakhanyeze kuthiwa uJive beqhamuka nabo nondaba lapho nje lengaqala khona ngabona ukuthi hayi vele lento nami ngakwazi ukuyenza lento ungayenze ngiyakuzwa mfethu. Wena mhlawumbe ungazange ulalela umsebenzi wakho uMandla epenini uMandla wezothando uMandla umntalapho phela kuhlukene. Kahle mina mfethu ngiculela abantu. Kuyenzeka okwesinye isikhathi uthola ukuthi wena ngokulalela kwakhe ingoma uzozo ngathi le ngoma le shuthi lo mjida ngenzeka kube khona lapha kalimazeka khona. Kanti umculo uyinto ngathini yokubhodla. Into esuke ngaphakathi kwesinye isikhathi uyabo. Konje mina into engiyenzayo ngenzela abantu ukuthi la
ngifuna le ifike kanje kubantu ngifuna ifike kanje kubantu ngoba kwenzeka izinto ezahlukene lemhlabeni ilapho ke la ngiyengibone khona ukuthi mhlawumbe mangenza kanje abantu bazothanda lapho akukho la ngigxile khona ngempela ukuthi la ngimama la cha ngigxile indawo uthando lukhona ukholo lukhona zonke nje ingoma zikhona ukuthi ngoba ngenzela abantu mfethu siyathemba ukuthi ekhaya bazokusupport ingoma engizwile mina ngizwe into engijabulisile angithemba ukuthi nombukelo wePerfect TV emakhaya uzozwa ngendlela namefanayo kodwa ngicela nawe imarketing music ayikho imlingo endimeni ukuthi ukusasa uzovela uvuke nje usuwaziwe mhlawumbe njengomjikjelo akwenzakalanga nje ubusaphiya nawe umolanda ama interview amadoda okutshela ukuthi nayo uqalaphi ubenza kanjani ukuze umculo usabalale so ngizama ukusho ungahlali mfethu marketing ibalekile uTikTok musana ukufaka amahlaya lapha noma ukuthi angisho ukuthi wenza njalo ungafaka amahlaya faka music wakho faka abantu umuntu ingoma itrenda kanjalo ingena kanjalo kubantu nje push music wakho mfethu nabantu awusondelane nabo bahloniphe labo sebenza nawo phela ngithi amadoda kanhleni nawo kunento eziningi angazenza kodwa uyathatha isikhathi ezohlala noMandlakazi kunjalo mfethu before like asikwazi ukuvele ngesikudedela uhambe awuhambi ungedlalela ikhweza la ekhaya likhwizike uzokhetha mangithi mina Mlabalaba noma Sonakali ukhetha oyedwa hayi ngeke ngicela asikaqali phela hawu lesizo uyiqede ukuthi mayibuza ukuthi Mlabalaba Sonakali ayingeke ukwazi ukukhetha la ezakwethu leziyangane mama uzongikhethisa phakathi kwabo ngeke kushaye khetha kodwa abekho la bazobona sidlala wa TV baye kanjalo ngeke kushaye hayi ngeke ngikwazi ukukhetha kubona bobabili awungcono awulanda abanye ngizoba nama questions awu 5 izohamba kanjalo ukhetha 1 awuchaza ukuthi hayi angikhetha ngizibani ngobani bakunankinga sengaqala bangaqala ucela zimnike noAlimgube awucela zimnike hey wafa imvubu kaMgube yezwa okay kube uSigabiso nethwasa lalufa uba imeyazwe lonke nayi imeyazwe lonke ayothi ngiphinde futhi ngibothe wazi ukuhlukanisa umuntu oyedwa ubheke ihonga nomnikezo la umnikezo sibe nondoni namayelo phone awundoni saliwa noGqizile ayigqizile siphelele Mlabalaba noSonakali uyiphikiwe nje kudala le hayi ngeke kwazi la wethu sunqenqa awakho ukugcina unqenqa ababukeli bePerfect TV umsebenzi engakho konke mfethu awakho ukugcina siyacela bafethu ukuthi ninike isikhathi nisilalele inkulu into la hayi mfethu sakhala inkulu into la ngiyacela nje ukuthi uyinike isikhathi umlaleli uMandlakazi noma kanjani uzoyithola yakho futhi ke hayi eyodwa mina nje ngendlela engithembisa ngayo akuyona eyodwa uzoyithola ingoma la uzothola ingoma eningi kakhulu ezimnandi nokusebenza ke nje uyabona ngisebenza nabantu abasizingeni ngisebenza noNondaba uSonakali ama legend ngisebenza noMlabalaba ngisebenza nje nenkunzi uyabona angicabangi ukuthi khona abantu abangathatha nje umuntu ongasilutho bazomfaka phansi kwamaphikawo ngoba nabo igama labo leli kushuthi lo muntu abamfake ngaphansi kwamaphikawo babona ukuthi cha inkunzi lesingakwazi ukuyiphusha sise phambili so bafethu ngiyacela ukuthi unikeze isikhathi umlaleli uMandlakazi impela ngiyakuthembisa uyokholwa ingoma ephakathi ningi kakhulu mfethu ngiyazi obusuthi CD esithathu lena akekho zama ukukotela cha njengoba manje mina ngisayiculela akake bikho lutho nje akho lema umfihla somlanda thini uzokudala lapha la usungasekho wena
Hayi thina sisebenza kanje thina mangabe kukhona umuntu osiphazamisayo siyothatha nje izagile siqondekene. Hawu. Hayi. Shutha basoze baphela umgube kule game kodwa akasikho. Hayi kuyadlala mfethu umsebenzi lo. Bafethu nayi sidika Mandlakazi njengoba esho bafethu icike esafika endimeni asisupporteni sithole nayi number ishiyile hambani nothola nayi CD. Team support ko Facebook ukhona, TikTok ukhona, inamba ishile la asinithole uma ufuna ifoni ma digitals uzayithola nakhona. Thina uFacebook account uzazoyisho, uTikTok uzoyisho ukuthi utholakala kanjani. Mfethu before cishe ngavala asayishaya account ya Facebook asayishaya na TikTok ushiya inamba kuphela. uFacebook Mandlakazi Mandlakazi ngubani? Oh Mandlakazi ngubani? Ngubani bese uthi ipage nje lakhe bese kuba Mandlakazi. Oh Mandlakazi ngubani Facebook ipage Mandlakazi. Yeah Mandlakazi. TikTok uTikTok Mandlakazi. Bafethu Facebook uMandlakazi ngubani inamba ishile ekuqaleni ngiyathemba ukuthi nayibona lokho idami ihamba la screenini nayi ne account ka Facebook nayi ne fan page yakhe TikTok nakhona bakhona bafethu asasupporteni amaciko Perfect TV is the best sithi nje thina ubhova Mandlakazi siphuma nje sithi until next time ba awe